Yebafethu azi kuneyindaba engingayithandi. Kuneyindaba engingayithandi engiyibonayo. Yabo Twitter, ko Facebook nala ko TikTok abantu bayakhuluma bathi uJose Rivera kumele ahambe. Jose Rivera kumele ahambe because ayikho into aseyenze Orlando Pirates. Yabo ama tactics akhe outdated ama tactics akhe ayikho into asinikeza yona. Njalo mezodlala neSteelers, iSteelers ihlezi sumhlulo. Yabo iSteelers washaya ke kwi-MTN final. Mina ngikhumbula kahle athi nje mesotholana kwi-league iSteelers hlezi soba ne-upper hand against uJose Rivera. Yabo last season iSteelers sashaya kabili, safike sashaya home, sashaya futhi sidlala away. This season sashaya sidlala home, sasedlala away, sadraw naso sadraw ngo-0-0. Meniyibonile ke game izolo ibinzima igame. Yabo sihlulekile ukushaya iSteelers ade su-10. We failed to beat a 10-man Steelers. And ngithe sengiyibuka lento leyo abantu abaningi bayakhala ngempela ngoJose Rivera. Ngayibuka lento ngayibona ukuthi no man. Kahle kahle nidlala ngoJose Rivera. Ayikho into enikhalelayo as ama fans I feel like nimaxoki or yabo azi noma niyiboni inkinga ekhona la. Inkinga ayikho coach. I know ukuthi season yakhe yokugcina le. Yabo ngiyenzeka ahambe. Kunamahemhemi kuthiwa ngiyenzeka kulandwe uPeter Mosimane. Yabo another coach mina ngokwami obengaba ngcono uRolani Mkwena lo coach eWydad Casablanca. Yabo unenkinga neWydad Casablanca. So Orlando Pirates ngokwami mhlawumbe ngazama ukum-approach yabo azocoach Orlando Pirates because sekwayicoach vele before Orlando Pirates. I don't think Peter Mosimane angavuma uzocoach Orlando Pirates. But ke ngidluli lapho. Ngiyazi ukuthi kwenzakalani ngoOrlando Pirates. Niyazazi inkinga zethu. Right now uJose Rivera isaqala isizini, iqale yamnandi isizini Orlando Pirates idlala kahle. 7 games in a row iwawina. Bekhona bahle so scheme. Bekhona abadlali abanje ngoNda. Yes, I know uNda washeshe walimala but yabo bekhona osesane bedlalisana benoSbisi. Bekhona futhi nalaba uSaling was still there. Before i-situation yaSaling Orlando Pirates bidlala amnandi. After ukhamba uMonopoly Saling mina ngokwami ilapho khona sibone iform yeOrlando Pirates idrop lapho phela iform yeOrlando Pirates ngokulimala kwalomfana lo not ukulimala per se but ungazusani kahle kweOrlando Pirates nomdlali. Yabo qali lapho inkinga yakhe saqala ke inkinga sadlala against iSteelers because Steelers was the first team to beat Orlando Pirates. Monopoly Saling was not present in that game. Leyo game kwakhona uNkota benomfukeng. Mina ngikhumbula kahle leyo game leyo uNkota benomfukeng they didn't do much in that game because babevaliwe ngempela. And mengibatshela abantu ukuthi sizoba ngayisho lento. Ngayisho ngosikhathi uMonopoly Saling engadlali. Ngasho ukuthi yabona nje uMonopoly Saling engadlali. Nje uMonopoly Saling engekho. Soba nenkinga. And abantu abaningi basho ukuthi hayi why ukhalela abantu abangekho. Monopoly Saling is not bigger than the team. Monopoly Saling noma engekho siyawina. Yes, we do win. But kuzowenzakalani mekulimala abadlali? Kuzowenzakalani mekulimala umfukeng? Kuzowenzakalani mekulimala uNkota? Sizodlalisa oShando. Sizodlalisa oHotho as ama-wing. Iyona eso obsela yona leyo. Yabo ngabatshela abantu hayi bangangizwa sadlala ke neSteelers. iSteelers sashaya ngo-1-0 because iSteelers sasenzani kuleya game samaka uNkota benomfukeng because babazi ukuthi ibona abantu abaletha i-creativity kulesi squad seOrlando Pirates. Ibona abantu abadeli yebo bamaka bona bashaya ama counter attack because babedefenda kakhulu. Yabo bebedefenda kakhulu bayazi uVan Rooyen uzokhuphuka. Yabo benomonyane ngale benoHotho njalo ngale bashaya ama counter attack be-attack kanjalo Orlando Pirates bayishaya counter attack A1 walithatha ibhola David Titus washaya igoli. Yabo kwakuyilo siyokuqala le ilo sesibili sayithola Cape Town City la khona they did the same thing in that game. Mina uMaswanganye ke wamosha ke wangayikora penalty ngabe mhlambe sakwazi ukuyiwina leya game. Maswanganye washo ipenalty washaya ibhola. But bashaya another counter attack in that game lapho khona sabona uGonzalez eshaya igoli. Yabo another loss esayithola. Yabo ngizozama ukukhuluma ngama loss esawathola. Ngifuna ukuni-highlightela ukubaleka kwaMonopoly Saling. Yabo because engathi aniboni ukuthi uMonopoly Saling uyena mdlali udingakalayo lapho. Masiba nenkinga asinabo abadlali esingashintsha ngabo. Ebenchini sinabo Karim Kimvidi, sinabo Mahopa,
sinabo Mahela, sinabo Goodman Mosele, sinabo Ndlondlo. Yabo abadlali ongeke umubafaka bakushintshela igame, ngeke bakushintshela igame labo badlali umubafaka. Kanti bunomdlalo nje ngoMonopoly Sale ngomazi ukuthi ukhona ebenchini, akushintshela igame lo muntu because uyamazi. Yabo uyayazi ivalue yanayo. Sidlala neSundowns ke it was a pity because abadlali abaningi babengekho. Umbatha wayengekho, uTalente Mbatha was injured, nalomfana lo uThabiso Sesane was also injured. Yabo so iMamelodi Sundowns ayitholela nje Orlando Pirates easy. Ayitholela Orlando Pirates easy, isathanda ukubuya eAfrica. Yabo I think sasathanda kushaya Al Ahly if I'm not mistaken. Sidlala neMamelodi Sundowns. Sasathanda kushaya iKaizer Chiefs, yes. Sasathanda kushaya iKaizer Chiefs go 1-0 kuSoweto Derby. Yabo so sadlala nayo kwiSundowns mfethu. Sundowns nabona yashaya ngo-4-1 engilo game leyo ngokwami mina umdlalo nje ngoMonopoly Sale again wayidingakala kule game. Yabo but ke angifuni ukukhuluma kakhulu. Enye nayo into engifuna ukuyisho la, ama-fans amaningi adlala ngoJose Rivero. Yonke le anger ma-fans eninayo ithatheni niyibhekise kwi-management. Le anger eninayo towards the coach, Joanithi coach ayikho into asenzela yona. Ama-Cubs lama-Cubs lawa awanayo ivilo. Yabo bathi ama-Cubs phela lawa aswatholayo uNedbank no-MTN awanayo ivilo. Yes, it's true, awanayo ivilo. But yini i-team like as in i-management eyenzela uJose Rivero? Yini esebayenza mhlamba ayicela? Because I'm sure uJose Rivero yabona ngoJanuary because balona oHlatisa balona uGilberto abekwa ama-winger angasiza. Yini abayenzela uJose Rivero yabo ukuthi add abadlali bazomsiza? Because you cannot loan abadlali abanjengoGilberto nabo oHlatisa. Uzodlala ngamapha ama-winger? Imapha ama-winger ozoqhosha ngawo uthi hayi la ma-winger lawa azongisebenzela? Awekho, khona uShandu noHotho. Ngeke bakusize kahle ukuthi labo badlali labo. uShandu ke nje akayona iwinga. Hlezi ngikhulumayo uShandu akayishiya club. NgoJanuary akusayinwanga mdlali. Any team la kuBetway Premiership ngezi ikwazi ukusurvive kahle. Ngezi ikwazi ukuyi-challenge. Ungayi-challenge kanjani ileague ungena abadlali? Yabo iSundowns yabona ukuthi iform kaShalulile idropile la season. Yadropa iform kaPeter Shalulile. Benzani na? Bahamba bayothenga istriker ezokwazi ukuthi zimlekelele uPeter Shalulile. Istriker njengo-Ikram Reyners, Sales uphuma le eBrazil. Abadlali abanjengoLebo Motiba, they found Lebo Motiba as a free agent. Yabo istriker lezo just to make sure maybe nenkinga uShalulile mengadlali kahle. Bakhona abadlali abazomreplace lapha uShalulile. Lebo Motiba plays la ku uPeter Shalulile. Ofumazo uLebo Motiba. Yabo ungambona uShalulile kuyena. Yabo Sales udlala kamnandi nayo ikulensuku lezi. Yabo team njengeSundowns iyakwazi ukucompete, they know how to compete. Bayazi ukuthi make sure la kumele kuthengwe la. Thina siyalona asilandi lutho sifola izandla. Maso expect ucoach uthi challenge. Yini azoyi-challenge? Yabo yini ayikho into azoyi-challenge. Right now into esisalele mina ngokwami bakhona mhlawumbe basanethemba le-league, but for me iNedbank neCAF Champions League and nakhona I don't think we will survive with CAF Champions League mezingekho inguquko izowenziwa i-management regarding udouble kaMonopoly Sale. I'm not saying Monopoly Sale is a one-man team. Yes, Orlando Pirates inabadlali abaningi abadlalayo, but awungikhombise oyedwa umdlali ozoreplace uMfukeng. Unikeze nje umdlali lapho kuma-comments cela ungitshele ngomdlali oyedwa uMfukeng masimhlalise ebenchini ozoreplace uMfukeng afike asinikeze something. Right now akekho umdlali ozohlalisa uMfukeng ebenchini asinikeze something ephathekayo. Uma ungitshela uthi uHotho uzomdlalisa phambili mase kudefender kudefend uMarco nambona adlala neSuperSport wayu-freeway abantu bangena ngayo uMarco ngale. Yebo so you cannot trust uMarco azodefender lapho mase uphusha uHotho phambili. uHotho phambili asinikezi lesidingayo. uHotho phambili akekho creative. uHotho akwazi ukutake on abadlali. uHotho une-pace kuphela. Kwakusebenzisa i-pace kuphela. But kumele atheke yona abadlali akwazi. Ngale ka-right mokeeper uNkodo uzofaka uShandu. Musana ukudlala ngocoach bafethu. Ucoach ayenza lutho. I-management le engimele niyidinele. Nina nje nidlala ngocoach.